Njengoba uthi uhlala emadolobheni umuntu othintayo. Kakhulu kancane nje futhi awuthindisa amandla. Hawu. Hey. Ongibona. Hawu. Kuyini lokho yi? Yo. Yazi ngizwile kuthiwa khona umuntu one-crush kumina ne ebengalindele ukuzovela ube bhinci. I have a crush on you. Greetings South Africa, hello Mzansi, Kamalam Gusine, Waganene. But of course, if we VIP Semhlabeni, then you get to call me Andama 2000, and I am back with another amazing episode of I Have a Crush on You. Today's Pants Corner, Welga Banana in Durban at Glenwood, right here at JR's Spry House. Sizohlanganisa abantu abathi bafuna ukuhlanganiswa kwezothando. Usibhalelileke ubhuti umchamisi. Igama lami umchamisi. Wawashusha isibonga ngitabuka khona le phansi emarket. Ngila kwishow I Have a Crush on You. Kunosisi la engize ngaye. Unothando uMamthembu umnisi wemvula. Angimthandi ngiyafa. Ngize ngaye la ngizocela ukuthi ishow ingihlanganise naye. Ngiyibhalele ishow ukuthi ayingisize. Ngihlangane naye nosisi. Ngiyethemba ukuthi yonke into izohamba kahle. Danko. Danko means thank you. So unothando mazelaphi? Lentokazi lengahlangana nayo nje eKhawashi. Engathi bangiyibuka amehlo ami ayahlala kuyona. Ahlangana eKhawashi. So athatheka. So njengoba sila sozwa ke ukuthi into yabo izohamba kanjani. Wena ngilandele singena ngaphakathi sibabheke, and while you follow me, don't forget to follow Select Africa on social media and subscribe to this awesome channel. Don't forget to turn on your notifications. For now, let's go. Uke wayeshela lentokazi noma uzobuqala khona la ayazi ukuthi wena uyayishaya ngawe ifela ngaphakathi. Hey, angaze ngiyeshela, angiyisabi ngiyafa uvalo. That is why we decide ukuthi angibhalele le show so that kuzoba yiyona ezongisiza ngithathe ngibeke kulodala. Okay, kumuntu esifazana ubheka yini ekuchazayo kumuntu esifazana nje ukuthi uyamthanda nje yini oyibonile kuyena yakuchaza wasuthatha isinqumo sokuthi cha uyamfuna. Njengoba ngeke ngasho ngithi ngeke ngathatha isikhathi ukuthi ngithi kumlandela ngimbuke mbijana ukuthi ungumuntu ophila kanjani. Ngithemba ngimbuka ngabona ukuthi ayisimilo sale intokazi cha hayi intokazi eyiphethe ngase ngenza uphenyo ke nasebantwini abasondela ukuthi umuntu kanjani no cha hayi bangitshelile ukuthi hayi intokazi igcwele intokazi ayinachashaza futhi intombi ezaziyo ngase ngithi nangu umuntu engimbonayo ongamisa umuzi kaBaba yiyo le. Unjalo. Okay, iziphi izinto ongayithandi ongaphoxeka mangase kuthiwa usukhuluma nawe uyayifica kuyena? Lalela ke lento ikanjini. If uzothandana nomuntu kuyenzeka ukuthi umfice enze ezinye izinto. Kepha mase nihlangene nahlangana nobabili niyalungisana nakhanda ukuze nizoba i-item eyi1. Angazenza izinto azenzayo, yabona. Kodwa mase thandana nami sizolungisana senze into ezosijabulisa sobabili. Angifuni ukumshintshisa izinto zakhe, kodwa senze into ezothatha uthando sibeke phambili isijabulise sobabili. My happy nje ngihappy. Ngine feeling ukuthi ngathi uzothina uma isister kaye kutshwala mangabe yaphuza. Uyayithanda intombazane ephuza utshwala? Cha, mawukuthi uyaphuza utshwala ngathi mhlawumbe akehlise bichana. Futhi mase kufikile isikhathi emthoda uyayiyekela ukuphuza utshwala. Akubalekile ukuthi umuntu umyekise into eyithanda ngoba usuke ufana ukuthi uyamhlokumeza. Kodwa into ebalekile ukuthi kumele wenze njani umguide kuleyo nto asuke yenza ukuze agcine ebonile ukuthi irongo lento ayenzayo mawukuthi irongo. Okay. Danko. So ngokuzazi kwakho nobusoka wakho uma ucabanga nje mangakanani amathuba ukuthi ungahamba la lentokazi sekuyiyakho ethi wena ivuke esifubeni sakho nje sikhuluma nje uyayithemba ukuthi uzoyithola noma uyangabazi. Lalela ngutshela ukuthi uyithemba libulala. Futhi kubaleke kabi ukukhuluma into oyizwayo noyaziyo. Ngiyathemba ukuthi hayi ngizobuya nayiphila bazobuya bejabula lasekhaya. Hayi ke asingabe samosha isikhathi boza yama sami sobuya nayiphila bejabule ekhaya. Hayi asazi. Danko means thank you. Mbukeli, thank you so much for tuning in to I Have a Crush on You. Njengamanje ngihleli noNothando intokazi kwaMthembu. Hello darling, how you doing? Ngiyaphila. Igama lami Gusine Ngwakanene and I am your hostess with the mostess. Ngithunyiwe la. Ngiyacabanga ukuthi uyazi, which is why you agreed to the dates, but ngiyazi ukuthi awazi ukuthi ubalo oze kuyena. You'll find out soon. So kunobhuti igama lakhe lizokuhlukhetha to the core. Ungenze kuwe nesitulu ukequki. Unamanga Igama labhuti umchamise. Umchamisi. Yaqhamsana Shutha ngazi. Awufuni nakuchamisa.
Okay. Igama lakho Mkhamisi, and he says he has a crush on you. Mayesha uthi niyazana, you guys have met before, namitha ecar wash. So maybe mhlambe ngabe ukuthi umazi ngokumbona ulazi igama lakhe. I don't know, but uzombona mangabe sefika la. So uyena ungicelile ukuthi ngikulethe la because he has some things to get off his chest about how he feels about you. But before we even go far, I would like to find out if you are in a relationship currently, because I mean, if you are, then it would mean this entire date is in shambles. No, I'm not. At all. At all. Are you looking for a partner or is relaxing? Okay. So do you think you would love to give him a chance, or be ready to go back into the dating scene? I don't know. Let's hear the guys. Or make chamega, you know. Oh, okay. Yeah. So is there anything specific you are looking for in a guy? Type yakho? I'm not type. I'm not gonna lie. I'm not type. Okay. Type yakho isemalini. No, I love your honesty. I love your honesty. And then in terms of your personality, are you looking for anything particular? As long as nje uguy akwazi ukunika isikhathi sami, enothando, ekwazi nje ukunakekela and stuff, but imali ayisali. Ukunakekela equals imali. Obviously. Oh. Okay, so is there anything you do not want in a guy, so that umuntu toxic. Toxic in terms of? Umuntu toxic, umuntu nje ohlanya, kunabantu abahlanya yena. Ngoba hlale bekulwisa, banedrama. Yabo umuntu onjalo. Yeah, I don't like those guys. Okay. Yeah. So mangase kuthiwa ngiyakukhethisa between ibhinga, ucheese boy, nomfana waselokishini, noma labafana bayikhothana abagqoka ikipa ezicobezelayo enekhanda le pirates. No. Which one is your? Because to be honest, I'm tired of Zulu, like a Zulu guy, you know, a man. Maybe I'd go for a ping, but they and I have a cheese boy. No, I can't speak English every day. I know cheese boy. Okay, I've got good news for you. You are slaying and he's a pinger. So combined together, you guys are a slay pinger couple. Oh! Let us bring in the guy so you can see him and make a judgment based on that. Ready? Yeah. Alrighty, in 3, 2, 1. Let's go. Sawubona Ntokazi. Kanjani? Ngikhona kunjani? Ngaphila. Umkhamisi lo wakwashosha isibonga. Thando wakamthembu. Awu, Mathando. Cha, Mamnisi ngiyabonga ukugcina ngihlangene nawe. Sekuyisikhathi eside ngehla ngenyuka ngikulandela. Ngithathile isikhathi sami sonke ngifisa ukwazi ngawe. Kwasho ukuthi ke sengiyitholile information ngawe ngoba uyintokazi engathi mangiqala ukuyibona yangishaya enhlizweni. Ngafisa ukuthi lentokazi le ngolunyuso ngithandane nayo. Kodwa ngiyakugcinanga lapho before ngibhalele lo hlelo. Ngibese ngibuza abanye abantu abahlukene. Thank you. Ngibese ngibuza abantu abahlukene ngawe. Ngase ngithola ukuthi cha, uyintombi eziphethe kahle, futhi uyintombi engena chashaza, uyintombi iphelele. Ngase ngiyasho ngithi cha, nangu umuntu bengifisa ukumbona lo muntu lo uyena oyovusa umuzi wasekhaya, uyena oyovusa umuzi kababa. Ntokazi, ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku ngikubone lapha emagcekeni asekhaya. Kungangithokozisa kakhulu lokho ukuthi ngikwenze ube ubambo lami. Yeah. Ngiyabuza iphi? Cha mfowethu ngumuntu. Kodwa kona ngiphila isintu. Ngiphila isintu ngiyasiqhakambisa kakhulu isintu. Kubalekile njengoba singabantu abamnyama sisiqhakambise isintu. Yebo. Hey ngiyakuzwa ne. Angichazela kahle ngawe uhlala phi, uyasebenza? Okubaleke kakhulu ngami umuntu wasemakhaya. Emakhaya ke, emakhaya. Umuntu wasemakhaya ngapha ePortshepstone. Emakhaya nje impela into engiyenza kakhulu imfuyo, engiyinayo kakhulu imfuyo. Ngingathanda ukuthi imfuyo kababa igcina sidliwa lapha emaqeleni. Ngithanda ukuthi imfuyo kababa ngoba lapha ekhaya sifuyile, sineyinkomo, sineyimbuzi nayo yonke into. Umcebo womuntu omnyama ke kuba imfuyo. So ngisho ngithi umcebo ukhona ekhaya. And ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku uvuka umuzi kababa. Kodwa umuzi kababa uyovuka makukhona wena Mamthembu. Ngiyawuzwa. Hey. Angazi. Mina inkinga yazi ngomunye umuntu yabo. Yeah. Ombazana asedolobheni, ngithanda izinto.
Ngasemakhaya wena ngasedolobheni angiboni nje ukuthi uyinto ehlangene le futhi-ke nje ayi kabi kodwa yo hayi. Cha lalela wentokazi. Ayikho into engalungiswa. But angazi ngizothini. I don't know how to explain this to you, ne? I'm a girl from the city. I like things. Yeah. I go out, I groove. Ngithanda imali. Oh, what is very important, ngithanda imali. Ngiyayithanda imali. Ay. And but besides that, ngoba ushilo ukuthi from the farm, I'm from the city. Asifani. Lalela ke weMamthembu. Ngiyeza ukuthi intokazi yasedolobheni. Yes, I am. Ngiyezwa lesingisi esiphumayo siyogcina sengidida. Ufaka izingisi, ufaka isiZulu. Mina ngumuntu okhuluma isintu phaqa. Khuluma nesizulu phaqa njengoba ngishilo ngathi ngiyinsizwa semakhaya. Kodwa akukho ngalungi eMamthembu. Akukho ngalungiswa. Uyabona mina nawe mesingahlangana singalungisana. Ngikwenze ube yilento engifisa ube yiyona. Nawe ungenze ngibe yilento ofisa ngibe yiyona. Uyayibona? Njengoba uthi uhlala emadolobheni umuntu othintayo. Kakhulu kancane nje futhi awuthindisa amandla. Hawu. Hey. Ongibona. Hawu. Uyini lokho Yo. Yazi ngizwile kuthiwa khona umuntu one-crush kumina ne ebengalindele uzovela ube bhinci. Nenkinga zomhlaba. hawu. Kodwa sekwanele kosuku. Singayibeka siqhwanele. Ya uthini ke? Hey. Khona ntokazi abangichazelanga ukuthi uphuza kaka. Ngilala kuphi? Hawu wasugonya nje iglass nje awubuke nje indoda ngisaphuze ngana. So uphuze waqeda. Awasifani ngishilo nje I'm from the city, from the farm. Hey. Madoda. Kodwa ke la khona uthando. Uhlezi kuzoba khona i-change. So ngiyafisa ukuthi Ngiyakholelwa wena leyo. hayi ngiyayikholelwa kakhulu. Uyabona kubalekile kakhulu ukukhuluma into ngomlomo moyithemba. Ngiyayithemba. Ngisho iBhayibheli liyasho lithi umlomo uyadala. Uyabona njengoba sengishilo ngomlomo ukuthi ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku unyathele emagcikeni akithi. Inkomo iningi kakhulu lapha ekhaya isibaya sikababa sigcwele sithe. So ngithi mangibuka inkomo ikababa ngibona ukuthi zingakuphelelisa. Ngolunye usuku ngajatshulwa lapha ekhaya ngenxa yakho. Ngiyacela ke mamnisi inhliziyo yakho emhlophe ethe qwa. Unginikeze nje ithuba lokuthandana. Thandana nami uyobukhululile umuzi wakithi. Uyobungikhululile mina. Ngisho nesizwe sakithi uqobo siyojabula. So ngiyacela ukulithola lelo thuba lelo. Ngeke ngihambe ngiyokhulula abazali bami lapha emaketangweni. Hey. Uzongipha 10k ukuthenga McDonald's? Yini uMcDonald? Exactly. Ngicabanga ukuthi manicadulisana nomuntu kuba nezinto ongazazi. If ubokuthiwa ngazi yonke into, baba ngizanga la. Ngize kuwena ngoba kunezinto engazazi engizoyifunda ngawe. Kusho ukuthi ke ukuba khona kwakho kuyongisiza kakhulu empilweni ngoba kusho ukuthi uzongifundisa into eziningi empilweni. Ngiyezwa nesingisi siphuma ngamakhala. Kusho nezingane zami ngeke isokole makwenziwa ama homework ziyohlezi ziphasa nje nasesikoleni. So mamnisi lana wasemzini. Mnisi wemvula. Ngiyacela mama ungenze indoda emadodeni. Ngiyacela unginikeze ithuba lokuthandana nawe. Sengintula isikhathi eside mntana omuntu. Ngeqima ifula nemifudlana. Ngifuna ubambu lami. Kodwa ngihambe ngasantula ngaze ngazothola wena. So ubambu lami lukuwe mntanami. Ngiyacela unginike. Ngiyakuzwa weMamthembu. Awuthathe nasi siphuna dali ukuthi nje halamuzi kancane lapha. Ukuze ukuthi lokudla lokhu okusuka kule mfuyo enginayo le emakhaya ukuthi kubanjani. Ungathiwa nje uyafika uzoganela lapha ekhaya. Izona zonke izinto ongafika uzidlelezi njengoba sizidla lapha emadolobheni. Mana. Ngempela ungikhiphile sweet dates uzongidlisa inyama ngaphakathi. Ngiyakuzwa weMamthembu.
ngicela uthathe isipuna Yini mama. yini ledlana? Leli usu inyama ngaphakathi inempilo kakhulu. Yabona nje ngoba ngifuna Inhlabathi. Ungikhipha wedezi zongilise lenyama enenhlabathi. hayibo. Kusho kanjani ukudla ukuthi kunenhlabathi? Inyama ngaphakathi. Inyama ngaphakathi. Iwashiwe. Ngiyacela uthathe isipuna mamthembu uthi halamuzi. Uhlabe nje zibembile zibe ntathu. Imnandi kabi le nyama le. Awuzwa. Awuzatha. Ngiyabonga. Ngiyabonga ke right. Ngiyabonga. Ngiyabona mamthembu. Enye into elimaza kakhulu ukuthi ngiyaqala ukuzohlangana nawe. Manje bengingazi ukuthi eziphi izinto oyithandayo. Ngiyaxolisa uvale. Yeah. Uthe masiqa uhlangana la uthe kumina uhambile wabuza ngami. Abantu ababuzile bachazelanga ukuthi ngithandani. Abantu abangibabuzile bangichazile ngesimilo. Into ebaluleke kakhulu kumuntu wesifazane isimilo. Abangitshelanga ukuthi uthandani wenzani. Ngoba bangitshelanga nokuthi uyaphuza. Awubenzi iphutha ke lapho bangakutshela lokho. Cha akulona iphutha ngoba sengiyabona ukuthi uyaphuza. Into ezolungiseka leyo. Noma ake qale mina ngokutshela ukuthi ngumuntu onjani. Yeah, ngumuntu onjani vele ke ngithandayo. Okay, ngiyabona uthanda usi. Ake ngibeke lapha. Thandi beer. Ngiyindoda yesintu. Ngiyindoda ethandayo ukuthandwa. Ngumuntu onesineke. Umuntu ofisa izinto ezinhle kumuntu osuke ethandana naye. Njengoba ngikufisela into enhle nje ukuthi ugcine iyonyathela lapha emagcekeni asekhaya. Into enhle leyo. So ngiyathanda kakhulu ukuthandwa, ngiyathanda ukuthanda nami. Bese ngikwazi ukweseka omunye umuntu. Ngimeseka kona yonke into ayenzayo. Kanti futhi ngiyathanda nokuboniswa mangiphuma endleleni. Manje nginenkinga ngoba ngingedwa vo. Akekho umuntu ohamba engibonisa mangiphuma endleleni. Yinsizwa nje imele yodwa ezele lapha ekhaya kepha ngishoda ngomuntu ozongilawula mangiphuma endleleni angithatha angigayide angibuyise. Ingakho ngithatha isinqumo sokuthi angehle ngenyuka ifuna umamthembu. Awunabo abantwana? Nginayo umntwana uyedwa. Mama engane uphi? Uma wengane usakhona kodwa asesekho ndawonye. Ngobani? Kwafika isikhathi sokuthi sehlukane. Kunezinto ezithi mazidalwe umdala ungeke unqabe. Fana nokufa, makufikile ukufa ngeke ubuze ukuthi ngingobani kufikile ukufa. Hlane noma kangaka? Ayisokuyiminyaka nje emihlanu. Wena iminyaka emihlanu awunamuntu empeleni? Ngiyatula njengoba ngeke ngazi. Mama, ngiyangithanda ukuthi umuntu mayikhuluma ngethembe ngoba nami ngizomethemba mayikhuluma. Ngeke ngasho lana ngaphambilini ukuthi sengitula isikhathi eside. Ngifuna othandiweyo wami kusho ukuthi kade ngehla ngenyuka ngishayisa. Lalela mamthembu. Mina ngisiyo umuntu othanda ukuvundulula izinto. Kepha ngiyaqaphela mangiya kumuntu wesifazane. Ngoba lo muntu wesifazane ngisuke ngifuna ukuyohlala naye impilo yami yonke. Angifuni ukushawa induku eyodwa kabili. Ike yangishaya eqaleni kuma wengane. Kodwa ngafunda amaphutha kuthiwa sifunda ngamaphutha. Sengifunde kakhulu manje. Ngiyafisa ukuthi lelo phutha elenzeke lingabe senzeka manje. Ingakho ngifuna ukuthatha ngiyokufaka emagcekeni akithi. Awungitshele kabanzi ngawe mntana umuntu. Yeah. Ngintombazane ehlala kwi-city ne? Yeah. Yeah, but ngikhulele emakhaya ngasophongolo. Siyabonga. But ngihlala la, ngi-full time la emakhaya ngisathi it's been years ngingayi emakhaya. Ngithanda izinto. Ngithanda i-restaurant enokudla oku-right, you know, like fork and knife. I want to use a fork and knife mangidla. You know, I eat seafood. I love seafood. You know seafood? Ayi. Do you know seafood? You know prawns? Uzomela ube ufake nesizulu uma ukhuluma ngoba manje ngifuna into ethi iqonde ithi thwi. Okay, I don't know how to explain prawns in Zulu, but you know prawns, like, but I love seafood. I love seafood. I eat seafood, and I drink. Like, I literally drink a lot. Nice. Iyaphuza kakhulu, especially ngama weekend. Yazazi le ndawo ekuthiwa abo Live, Envy, Rocket, Oceans Mall. Awuzazi no ezinyanga xolisa. Awuzazi. Ama-club, ama-night club. Ngithanda ukuhamba ama-night club. Le ndawo lezi engiphuma khona ekuseni ngo-6. Usuku uhamba nobani ebusuku? So ngihamba nabantu. And ngiyabonga iwayini but ngiphuza i-champagne. Ngiphuza i-champagne.
ngiyalibona iwayini but thanks but ngiphuza champagne. Ngithanda izinto. Intombazane nje ethanda izinto. Hayi noma lokho ngithanda izinto lokho ngilandisa ngithanda imali. Cha. Bamthembu ngiyakuzwa. Yes. Futhi ngiyabonga. Ukuthi mina nawe like sihluke kakhulu. Ngiyabonga ngeqiniso Because lapha. angeke futhi mina ngize ngishintshe ukuhamba ama-club ngibuye ekuseni ngo-6 angikwazi ingakho ngingajoli but angisho ukuthi angijoli ngikuma-situationship. Angijoli kodwa I'm not in a relationship with anyone. Anginayo umntana but in situationship anoma yazi in situationship Okunye ngizofunda ngendlela. bambuyeke la kuvela khona yabambuyeke. Cha But wena not Mthembu. ukuthi into yanjalo into once but hayi angimathandana no. Wena mnisi wemvula. Hayi Mamthembu. mathandana hayi. Lalela ke Mamthembu. Ngicabanga ukuthi la kunezinto ozenzayo ongazalwa yanguzenza. Okusho ukuthi lezo zinto ongakwazi ukuziyeka. Yes, Singayeke. ukuyeka. Number 2. Mase ngifuna Ayikho indlovu esindwa umboko wayo. Okay. Uyabona njengoba ngiyinikele ukuthi ngizoza kuwena, ngikuthathe ngikwamukele njengobunjalo. Uzongithatha nje ngibuye ekuseni. Ngizokuthatha njengobunjalo, ayikho into oyenzayo engekiyekeke wezwe wakwazi ukuyiqala. Uzomela umuntu obuye ekuseni endlini. Angithi wakwazi ukuyiqala uzalwa wanguyenza. Kusho ukuthi kusofika isikhathi sokuthi yenze njani iphele. So Awungizwa ne ngibuza ukuthi wena uzomela yini umuntu ohamba ngo6 abuye ngo6. angithi lo muntu ngizomshintshisa ukuhamba ngo6 abuye ngo6. Lo muntu uzolala ngo6 afuke ngo6. Uyayithemba? Ngiyayithemba. Ayikho into ebalekile amandla ento ephuma emlomeni. Anzima kakhulu. Ingakho noma ekhaya umzali mowenza into enhle, awenza intombi, athi soke sibone ukuthi uyolungelwa yini. Thothi izinto azikulungele ngempela. Ingenxa yamandla omlomo. Ngalo mazi ke ngithi ke ngisho noma ngabe umuntu kanjani. Ayikho indlovu esinda umboko wayo. Awufisi yini ukuzwa lana ukuthi kunjani? Awuzwe nje kancane. Ngiyabonga. Mhlambe kufake isifudi lana. Ifake lapha phakathi. Awuzwe nje kancane, awuzwe kancane nje. Yabona. No, hayi ngiyabonga. Cha kodwa ngolunye usuku ngiyathembisa ukuthi njengoba sengikwazi ukuthi umuntu othanda ama-seafood ngiyathembisa ukuthi sizohlanganela ngasolwandle. Futhi uzoba unkosikazi omnandi kakhulu ngoba ngale ngasemakhaya imfula yethu ineyinhlanzi ibheka. Ngizophuma nje ekseni ngihamba ngiyokufunela izinhlanzi ngibuye ngilungisele. Kani Mamthembu ufuna inhlanzi elungiswa abelungu noma elungiswe yithi kanti? Yebo, hayi ngizochaza ngithini. Like I really don't know how to explain this to you right now. You know what, let's just leave it. Hayi Mamthembu. Ngaba ukuthi sengibeke konke ngacela. So ukuhamba kwami ngibuye ngilambatha. Uyofana nokuthi usithukile isibongo salapha ekhaya. Uyofana nokuthi uthukile umndeni wakithi. Uyofana nokuthi siswe sonke sendawo siphoxekile. Hayi ngiyaxolisa ngathi sizophoxeka ke sizosendawo. Mamthembu, uyabona lokho engikufisela kona okuhle. Ngiyafisa ukuthi nawe ilokho oyifisela kona. Awufisi ukuyibona ngolunye usuku unkosikazi womuzi. No, bengacabanga lokho. Ngiyacela ukucabange. Uthi ngolunye usuku kuyomela ube umama womuzi. Angithi wazalwa umama. Unginika ichance ukuthi ngicabange manje. Siyabonisana sobabili. Kunezinto okumele sibonisane ngazo. Manje abengacabanga. Angithi wazalwa umama nobaba. Futhi kumnandi ekhaya. Awufisi ni wena ukuthi nawe uzale izingane okuzoba mnandi ekhaya. Sizala umama ngapha, sizala ubaba ngapha. Umama, yimi ubaba. Na. Yini na? No. Angicabanga ingane, ngicabanga umshado. Angicabanga izinto engakayicabangi nje lezo. Uyazi ngicabangela okuhle kodwa. Lokho okuhle ngicabangela ngiyabona ukuthi wena awuboni. Into enhle ukuthi ngibe umane ingane. Into enhle ukuthi ube nendawo yakho wedwa, ube nomuzi wakho la uzoshaya khona umthetho, ube nomuntu wakho ozothandana nako ubambo lakho. Ngiyakuzwa engikuphikisa. Yeah. Ngale desho. Ma ungaphiki intombi ke kuzomela. No, ngicongelalela. Yabo kwamanje angicabanga le nto le. Okwamanje ngicabanga ukuthi kumele ngenze kanjani imali. Imali ayisonkinga. Yes, but ngoma ngisho angikwazi ukucabanga konke kanye. Uyabona lapha. Angikwazi ukucabanga indoda, izingane, umshado, ngiphinde ngicabanga ukuthi kumele ngenze kanjani imali kanyana. Bengicabanga ngokugodwa. So kwamanje ngisafocus okugodwa.
Uyabona lapha Ukuthi emakhaya kumele ngenze mamthembu. njani. Uyabona lapha emakhaya. Amafama. Umhlaba mngaka. Mnganguzulu emakhaya. Mafama. Imali semhlabeni. Imali ayiqhamuke ezweni akusiyimana. Kodwa imali singayenza sobabili ngokubambisana. Ngiyacela mamthembu nisi wemvula unginikeze ithuba. Ngikuthande ngeqiniso. Sazocabanga. Ungenze ngibe indoda yasemadodeni. Sazocabanga. Ngolunye usuku nami kukikizwe lapha ekhaya, kulilizelwe lapha ekhaya. Kunyathela wena mamthembu. Ngisazocabanga. Kuyokuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ucabange. Angazi kodwa ngisazocabanga. Umcabango yakho singakwazi yini ukuthi siyixoxisane ngayo sobabili leyo mcabango. Ngoba ngisho ukuthi ngisazocabanga musu ungipressurize please. Ngisazocabanga. Ngisacabanga nje impilo abamele ngiyeke. Ngoba ngisho kuthanda ukuhamba ekseni ngibuye ekseni. Ngiyeko leave o envy. Yo. Ngiphinde futhi ngikuthi. Already. Ngijokela kancane. Awusanibona. Ngifuna nje ukucheck ukuthi date hamba kanjani nakhonto etheni. Ngiyabona nithilela namawayini which is a good sign. Should ihamba kahle. Ngizomele nje mina. Oh, it has nothing to do with romance. Ngizomele mina. Ish. Manje ukudla nangakuthinta, is it the conversation, is it too good, it's too flowing or nsuthi? No. This thing, inyama enemhlabathi. Awuyidli? No. So the date was pointless then if you didn't eat. I was just telling him ukuthi ke mina benimele ngikhiphe ngise ku restaurant where I can use fork and knife and I like seafood more. Told me no I can't. So awuyidli inyama ye Game of Thrones ngathi Dragon. Mkhamis, uzizwa njani? Like kuyakuphoqa ukuthi usisakadlanga ukudla wena ubuthi ukhipha unyawo. Mama angiqale ngibonga. Angibonga ukungixhumanisa naye intokazi. Ukuxhumana nayo nje kodwa. Kodwa he. Kwenza okukhulu umehluko enhlizweni yami. Ithini inhliziyo njengamanje? Inhliziyo yami Ikhala ngiyagida. titikiri. Ngiyakutshela. Awu tikititikiri. Ishayivosha. Ishayivosha inhliziyo yami. Ngenxa yokuhlangana naye nje. Ukukhululile umoya wami. Okay. Futhi nginethemba ukuthi ngolunye usuku iyothamba inhliziyo yakhe. Eliqinile ikhanda. Qinile ikhanda. Eliqinile iyothamba inhliziyo yakhe. Akubone lokho okuhle engimcabangela kona. Akuthatha kwamukela akufaka enhlizweni yakhe. Siqhubeke siye phambili. Kuyaye kuthiwa indlela eya enhlizweni yomuntu whether wesifazane noma wesilisa idlule esiswini iqala. Kunjalo. Ngiyacabanga ukuthi bengadlili ngapho enolaka eqinile. So manje bekadlanga ikhona neplan omenzele lona ukuthi umtholele lokho athi yena uyakuthanda. Mhlawumbe mayesesuthi uzobona ukuthi uyakuthanda nejoka manje futhi sakhuluma indlala. Ayikho indlovu esindwa umboko wayo. Okay. Yabona njengoba umama ngithe ngifuna ukumthatha ngimenze wami. Kusho ukuthi konke akufuna kumele akuthole ngesikhathi asifuna ngaso. Saba wena ukutshelwa kanje kwathi okwamanje ngiyambona uyaphuza lokho okusebhodleleni angikwazi kahle. Kodwa ngiyabona kuyehla lokho okusebhodleleni. Akusho ukuthi into eshodayo ukudla. Uthe ukudla kwase solwandle kubiza ngani? Seafood. Udla ama-prawns. Udla kwaselwandle. Okusho ukuthi i-date elandelayo kumele ngimkhiphele khona. Date elandelayo. Ngicabanga So ukuthi there's no second date. No, bengakasho ngithi second date. Awkward. Okay, so are we shy? No. Okay, so since he has a crush on you, that means you don't even want to give him a chance. Kuyena bese nje ngisazocabanga kodwa mina ngiyazi ukuthi I know nge-right. Hey. Buka nje lokudla. Okay, this went south. Didn't at all go the way I thought it would go. Uzizwa njani ke bhuti wami usumzwile ukuthi usethini? inhliziyo yami iphoxekile. Eyineyami mfana. Kodwa ngisiye umuntu okholelwa ekutheni kumele ngiphonse ithawula. Uyabona into oyithanda kumele uyilwele. Uyabona makudlalwa umdlalo wamanqindi. Ithi indoda esishawe isibovilele phansi. Kufike labo sisi abaphatha amabhodi. Bathi round 5. Isukuma indoda noma usiyibona ishayiwe ngoba ijele ukuthi mhlawumbe iyomuwina lo sisi.
angikwazi ukulahla ithawula. Ngikubona ukuthi uligaqela ukuthi Ngililahlile njengoba lihlezi la kusho khona ukuthi noma Mthembu uzohlala khona. La inhliziyo kaMthembu nakho la azohlala khona. Imisela ukudonswa uye ngekhala. Indoda kumele idonswe ngekhala umfazi ukuze ikhala ivuke. Yabona nje uma lingafakwa ngisha amafutha lingacwebezeli. Kusho ukuthi unelungelo lokudonsa. Yebo, umenzela izinto zibeliwe. Usathamba ngisho sethi uzomdonsa ngekhala. But uthe uthanda amabhinga, ngakulethela ibhinga? No. You remember you gave me options. Yeah, so I had to choose. Or between the options I gave. But I would say binga is your go-to. No, not exactly. Okay. No, I can't. Well, at least thank you so much for agreeing to at least hear him out. I'm sad ukuthi it didn't go as I had hoped for him, but also it's okay because now we decided ukuthi khamba kanjani. So I just want to thank you for your time and for hearing him out. I'm sorry about the food, but at least the wine. Something else, at least the wine gets to substitute in the buguta outlang. So yeah, it's a little heavy for me right now. Ngisafuna ukuyokhala on behalf of bengijabulile bengithuzovuka. Yeah, so ngibhlungu kanye naye. Next time. It's cool. Yobe put. So what I did not like about the guy is the fact that wasema farm is too much farming. But whatever it is, farm kusengqondweni yakhe, which is something is not on me. But what I liked about the guy, it's how akhuluma ngakhona, uyakwazi ukushela. Ukwazi umuntu wami. Ukuthi ayinqomile akusho ukuthi ayisiyo umuntu wami. Ukuthi ayivumile namhlanje ukuthi asithandane. Akusho ukuthi ayisiyo umuntu wami. Leyatuka njengoba ngiphumule ekhaya ngithi ngiyoyifuna. Izogcina lapha emagceni asekhaya. Ngapha ngakithi emakhaya ke intokazi if ayilaleli kahle mawuhamba wedwa. Ukuthatha abafowenu ophila nabo. Bahambe bayokufakazisa ukuthi uyayithanda ngempela intokazi. Bakhona abafowethu lapha izinsizwe engiphila nazo. Bakhona ontshebe zosukuma nabo. Bakhona ophazamisa, bakhona ohora lenjabulo. Bakhona osizwe ziningi insizwe ophupha ethakatha sizohamba intombazane siyoyigada mhlambe soyigada ngolunye usuku igodukile siyivimbele emakhaya ekuseni emakhaya ngoba ngithi ihlala eThekwini ngesikwazi ukuyibamba kahle eThekwini ngoba ihlala emabhilidini phezulu so ithola kodwa emakhaya bese hambe insizwa ziyongifakazisa ukuthi lento engiyikhulumayo iyiqiniso ngoba ziyalazi iqiniso ukuthi ngiyayithanda lento kwazi. I'm not gonna lie, but I'm not tempted. So yeah. Intokazi le ngifuna ibe indlu yami yokugugela. Ngifuna ibe yithemba lami. Ngifuna ube umgcini wempilo. Lentokazi le ngifuna ube unkosikazi wami. Yobe ke ngachaza ukuthi nginayo ingane enginayo. Angisafuni omunye uma wengane kodwa ngifuna lentokazi le ibe ila ngiyogugela khona ngiyofela khona ngicila impilo yami nayo. Ingakho ngehle ngenyuka ngifuna yona. I think as a lady ozazi ukuthi not me but as umuntu osifazane ozazi ukuthi ufuna nempilweni I would have missed out because yabo lo guy the way akhuluma ngakhona umuntu ready to settle down in and stuff but as for me I'm not ready to settle down so I didn't miss out but at the same time if I was ready to settle down I would have missed out so yeah. The message I love to give to the guy is thank you for ukuzama kwakho ukungiletha sodla what do you call this thing? Lehla inyama ngaphakathi whatever. Yes, thank you for bringing me here. At least I got to drink the wine, which is good. Thank you. Anyway, I'm sorry ukuthi nginqabile I turned you down and hopefully next time uzothola umuntu okufanele because me I'm not the one I know. Ladies and gentlemen, boys and girls, manene na manenekazi, we have officially come to the end of the episode of I Have a Crush on You with myself, your host with the most, or your MC with the basic, Ngokuthi. But of course, if we VIP SelectMedia, then you get to call me Antama 2000. Thank you so much for tuning in and being a part of this awesome episode. Ngibhlungu on behalf of Umkhamis. I really thought uzomkhamisa. But ke lento ngifundisile ukuthi kumele ngihambe ngiye ukutotha empilweni zabantu because utothana empilweni yomunye umuntu.
Anyways, from myself and the team, it is a wrap. Please do not forget to subscribe to this awesome channel and also follow us on social media. It is Select Africa TV everywhere. Nama ngabe khona umuntu ofuna sikusondelanise naye, whether umfuna ngamathuba omsebenzi, noma ufuna bumnganakho, noma ufuna ukushoot shots, mhlambe ye friendship. It doesn't matter really. Just write to us on the email address provided down below and we will be at your service. But for now,